Sanibonani Dumelang, liMajoro Mponjo, mambo vipi? Kumangala abaningi kwenzeka lokho kwakuvezwe uDr Khehlelezi njengesiprofetho asibhekise kuZama Mbokazi ongumsakazi woKhozi FM ukuthi uzodlula emhlabeni kulonyaka lo esikuwona. Sesingakusho siqinisekise ukuthi uZama Mbokazi woKhozi FM akasekho emhlabeni, usishiye ngezithuba zabo-12 phakathi nobusuku kuzosa kube ngumsombuluko. Kwabe lokhu sekuvula abaningi amehlo ukuthi kungenzeka yini ukuthi uDr Khehlelezi wayeqinisile uma ethi ubonisiwe kunabasakazi ababili abazodlula emhlabeni abasebenza emsakazweni uKhozi FM. Sithi dudu emndenini, nezihlobo, nabalaleli kanye nabasakazi bomsakazo uKhozi FM ngalokhu okwenzekile.